Inkosi besephangalela. Sorry. Amen, Bob. Hamba kahle, hamba kahle,
Ah
Amen. Ngiyaxolisa lesihlabelelo khona ama-mistakes akuso. Bengicabanga ukuthi mhlambe mina ngisikophishe wrong. Kodwa mase ngithi sembona kulesi sihlabelelo esikhulu. Ukhona lapha okungabhalekanga khona kahle. Sizobe sikulungisele. Isikhumbuzo sikababa Ilanga namhlanje. Ubaba Ilanga washiya mhla ka-19 kuDisemba ngo-1976. Sijwayele ukukhuluma ngobaba Ilanga. Kwesinye isikhathi uma wenza isikhumbuzo somuntu uyawungazi ukuthi kufanele ukhulumeni ngaye noma kufanele ukhulume nge-experience sakho noma kufanele kuba ukhulume ngani. Kodwa nje kafuphi ubaba Ilanga kimi wayefana nobaba wami, ungasakhulumi ngokomoya noma ngokobuholi. Wayefana nje nobaba wami ngoba ubaba mkhulu wa-adopta umama eneminyaka 11. Kuthema ubaba mkhulu ngo-1935 ehamba emhlabeni, umama wayesesala kubaba Ilanga. Wahlala kubaba Ilanga waze wayogana kwaMpanza. Wagana kwaMpanza esuka kwaShembe, umuntu owathengela umama zonke impahla zomshado kwakubaba Ilanga. Umuntu owayebambe umama eyoshada kwakuubaba inyanga yezulu. Ngakho-ke nje umama wayengwakwaShembe, azange waphuma kwaDube njengoba ngesibongo kuthiwa ungakwaDube, waphuma kwaShembe. Kwakuye kuthi uma kuwumhlangano umama seganile wayengasebenzi nje, wayehambe engaphakathi eyosebenza khona. Ubaba Ilanga wayemkhonze kakhulu umama. Ngicabanga ukuthi nabanye abantu baze baba nomona ngalokho ngendlela ubaba Ilanga owayekhonze ngayo umama, ngisho seganile. Uma umama eseganile asizange sahlala kahle kwaMpanza. Ubaba waganwa ngamanye amakhosikazi, wayese emhlupha kakhulu umama. Ngiyakhumbula ukuthi empilweni yami angaze ngimbone ubaba ekwethu, angizange ngiyaze ngibone hlobo ekwethu. Ngangimazi ukuthi ubaba ehamba lapha, kodwa ukuthi ngimbone eza kwethu angaze ngimbone. Kodwa into engayibona ukuthi ngabona ubaba eshaya umama ehlangene namakhosikazi akhe amabili. Ileyo nto engiyaziyo ngobaba. Lwathi malukhula usizi lukamama kwaMpanza, ubaba Ilanga wayeseyambiza sembuza ukuthi njengoba uhlupheka kangaka awunalo yini ikweni. Wayesethi ubaba Ilanga asala umama kabuyele kubo-ke kwaShembe. Sase sibuyela evela bahleke. Into kakhulu eyenza kwaba nenzondo kwakunomfowethu ongaphansi kwami, okwanquma ubaba nonina ukuthi akaye esikoleni, mina ngisale ngelusa iy'nkomo. Ngaleso sikhathi sasingasekhona kwaMpanza ekhaya, sasesikhishwa umuzi nje sihleli sona. Ngangiye ngivuke ekuseni ngihambe ngolanda iy'nkomo ngiyozelusa.
lo mfowethu engenzi lutho noma kuyiwa ediphini ngihambe ngivuke ebusuku ngiyolanda inkomo zediphini ngedwa kodwa lo mfowethu engakwenzi lokho base benqoma-ke ukuthi lo mfowethu omncane kimi akaye esikoleni mina ngisale ngeloSiyinkomo wayesethi-ke umama lokho ngeke-ke kwenzeke wayese umama engithengela ingubo engisa esikoleni ngenkani ngithema umama engisa esikoleni ngenkani lwaseliba lukhulu kakhulu-ke manje uqhekeko phakathi kwamama nobaba nawo wonke umndeni wakwaMbaza engithi nje lapho esasisikhishelwe khona ngangakaze ngimbone ubaba eza khona ngikhumbule ngisho akha indlu angizange nje ngambona ngazi ukuthi uyakhiwa ubani kodwa akazange nje ubaba ngimbone elapho esasisesakhiwe sesibekwe khona so sasuka lapho esasesibekwe khona wasithatha ubaba wasisa evela bahleke ubaba Ilanga ngaqhubeka nokufunda sengisevela bahleke ngoba sahamba ngifunda u1st year kwabonakala ukuthi impi inkulu kakhulu sasesihamba sesiyohlala evela bahleke uma sesevela bahleke ubaba Ilanga wasondla wayothi yonke into enikezwa oma nabantu bakhe nathi siyithole so ke ngakhulela kwaShembe ngisukela ngino 10 years yonke impilo yami yaba sevela bahleke ngaphansi kwababa Ilanga ziningi ke izinto ubaba Ilanga owasenzela zona ngokwenyama ngingakhulumi ngokomphefumulo ngokomoya ngoba ubaba Ilanga wawungeke umqondo ukuthi uyamuntu njani kodwa nje ngokwenyama kuningi ubaba Ilanga wasenzela khona ngoba kwathi uma usisevela bahleke umnewethu wayesecela intombi wayese umama eyakubaba ethi njengoba umnewethu secele umakoti uTegane ngeke kulunge ukuthi sihlale emzini kaShembe kungcono ukuthi siphumele ngaphandle wayesebuza ubaba kumama ukuthi ufuna ukuyokwakhaphi uma uphumela bahleke wayesethi umama ufuna ukuya emzinkosi ke kwakukithi wathi ubaba hawu kanti isiphukuphu kangaka ungaya emzinkosi lapho khona lapha abantu bakwaMbaza wathi mawufika khona bazobulala noma koti bawatabakho bazobabulala kodwa ngeke bebabulala abantu abakho ngoba bafuna ukuba bebezigcila zabo wayesethi ubaba Ilanga ngcono ukuthi uye ematshane ke kulapha na eNgwelezane yayingakabikho iNgwelezane ngaso isikhathi bathi ngcono uyo wakhe ematshane wayesebuye ethi hayi kuseduze kakhulu ematshane bazokuthola kungcono ukuthi uyokwakha kwaMthethwa uthe esasho njalo umama esemzinkosi yosebenza wavele wahlatshwa yiva wavele wagulela ukuthi efe kwathi kushada umnewethu akazange wabona umshado womnewethu wagulela ukufa nje cishe wagula 3 years kulo 3 years wayengasakwazi ngisho ukuphenduka wayesefana nengane engakwazi nje ukwenza lutho esehlale kwintelele engakwazi ukuvuka enhloko indaba kamama ke inde kodwa wathi mangabe sebangconywana ngoba ubaba wamnikeza amafutha wayese ebangcono wayesethi ubaba usuyabona ke manje ukuthi ngangithini uyabona ukuthi ngangithini ngakutshela ukuthi bazobulala
wayesebiza induna yakwamthethwa ethi thatha laba bantwana bami uyomcelela enkosini yakwamthethwa uthi ibanikeze indawo. Wathi uyitshela inkosi yakwamthethwa ukuthi abantwana bami laba engabuzi indaba kayise imini uyise wabo. Kusukela lapho ke sahlangana nenduna yakwamthethwa emhlanganweni ngobaba Ilanga wayekusho lokho emhlanganweni. Yayiseyihamba iyohlanganisa nenkosi yakwamthethwa. Sasesihamba siyohlala eThembalimbe. eThembalimbe ke ilapho engahlala khona noLonda. Sithema suka eThembalimbe ke saze sathola indawo kwaMthethwa kwaMbonambi lapho Embabe lapho esagcina sesakhe khona. Kodwa konke lokhu kuhamba kusukela kwaMpanza siye Velabahleke, suka eVelabahleke siye eThembalimbe size sakhe umuzi, konke kwakwenziwa ubaba Ilanga. Amen. Ngakho ke physically ubaba Ilanga wasenzela izinto eziningi, wayesithatha nje ngokuthi sizingane zakhe. Ngo-1973 ngifunda eDlangezwa, ngake ngaba nesifo esixakile, ngathola emzimbeni wami sekuphuma indwala ngisesikoleni boarding school. Lezi indwala zayiphuma wonke umzimba, indwala ngempela ziphuma wonke umzimba. Noma ngathi ngiyayigeza within an hour sezingomono, angisazi noma kuyilotho homono noma kuyini noi. 2 hours sekuzintwala seyikhulile, zayiphuma emashini, ziphume elokuzeni ekhanda, ziphume nakuma private parts ami, noma ngihleli ngithi ngiyadadisha itholakala seyiqathaka elokuzeni edeskini. Khona umfana ke engangihlala naye engikhonzile wathi hey, ngoba sayibonakala nama students ayeseyibona, wathi no, lento lekufanele ubuyele ekhaya bekuthathe bekuse ezinyangeni yokwelashwa, ngeke lento izokubulala. Nangampela ngabuyela ekhaya. Mangifika wathi mama uyazi ukuthi kasewusebenzisa umuthi, ngakho ke hamba uye kubaba Ilanga uyobika lento. Sase sikwamthethwa ke ngaleso sikhathi. Wayese uyamthatha umfowethu umnewethu esengisa kubaba wayesevela Bahleke. Ngafike ngalubika lolu usizo ukuthi ngiphuma indwala, hayi ukuthi ziyaluma, ziyaphuma, ziqathake phansi ngiyibone, zihambe ekhanda, zihambe emzimbeni wonke. Ngenkathi ngimtshela ubaba ngimchazela lento wanye kubala, wayese ebuye ethula, wayesethi hamba ufuna amafutha. Asengihamba ngwalanda amafutha, wayesefike ewabusisa, wayesenginikeza wona. Akazange wathi ngiwasebenzise kanjani, wavela wabusisa wanginikeza wona. Ngingakaphili ngathi mangisuka eVelabahleke ngaya eDlangezwa back to school. Ngathi mangifika eDlangezwa ngoba ngangise boarding school, ngangena kwishawa ngageza ngase ngithatha lamafutha ngigcoba wona umzimba wonke. Uthe ma sengwenze lokho ngezwa kulokhu kuthule manje ngingasakuzwa ukwenwaya, ngoba ngase ngihlala ngenwaya nje yonke umzimba. Uthe ebusuku ngase ngivuka ngiye etoilet ngiyobona ukuthi kwenzekani, ngoba ngizwa sekuthule. Ngathi mangabe ngifika etoilet ngayifica intwala zife zonke.
nezisekhanda nezisemashini nezima-private parts zonke zifile. Ngithe uma ngivuka ekuseni sengiya futhi ngiyobheka ngathola manje sekushe iy'nwele zonke, kwasala iy'nwele zekhanda kuphela, kodwa amashiya zasha nama-private parts zasha zonke, zasha nje zonke iy'nwele, nalezi ntwala bezikhona zasha. Ngageza zathulukuzela phansi seyifile. Emva kwalokho ayizange zabuya, zathi uma seyihluma iy'nwele zahluma seyihluma zodwa, zonke iy'ntwala seyiphelile. Ngikhuluma ngezinto ezazenziwa ubaba Ilanga physical, ezi-spiritual zinkulu kakhulu, iningi kakhulu. Kodwa nje ngikhuluma nje ngokuthi ubaba, how close we were kwethu ubaba Ilanga, kwakuwumuntu wakwethu, kwakuwubaba nje, noma yilophu usizi esinalo silibike kuye ubaba Ilanga. Kodwa ngoba izikhumbuzo hlale sizisho futhi inyanga kababa Ilanga le ziningi izinto esingayikhuluma ngayo, kodwa ngifisa ukuba ngichazele abantu ukuthi ubaba Ilanga esesemhlabeni waba umuntu onjani kithi sonke maNazaretha. Ubaba Ilanga kumina angimzange ngambona ubaba mkhulu. Ubaba Ilanga uyena muntu owasebenza very close kubaba mkhulu ngendlela owayifundisa ngayo ubuNazaretha. Futhi ubaba Ilanga like ubaba mkhulu wayeprofeta. Nalesi simo esikhona manje kithi saprofethwa ubaba Ilanga esaphila. Ngiyafisa ukuthi ngikhulume ngenye intshumayelo eyakhulunywa ubaba Ilanga bese nibuka ukuthi le ntshumayelo yahamba kanjani kuze kufike kulesi sikhathi. Uthi ubaba Ilanga, uma thina boshembe sisithela ngale kwaleli yaqhuma, kovela oshembe abaningi, nalowo uyothi nami ngingushembe, abantu bamlandele. Nomunye athi nami ngiushembe, abantu bamlandele. Nenkawu iyothi nami ngiushembe, abantu bayilandele. Le nkulumo yasho baba yenzeka njengoba injalo. Ekhambeni kwababa Ilanga kwaqhamuka oshembe abaningi ngoba namanje besaqhamuka. Kodwa owokuqala owaba ngaleli banda kwaba uLonda. Sithe sabheke uLonda kwaba uNtsingisi. Na uNtsingisi wathi ushembe. uNkanyezi wayekufihla ukuthi ushembe. Wayegqoke mayedwa ngazi ukuthi wayelenzela kuphi ibandla kodwa wayekufihla lokho. Kodwa sasikwazi ukuthi abalandeli bakhe babebizwa kuthiwa isipeletu. Angazi ukuthi isipeletu kwakusho ukuthini kodwa wayebizwa kuthiwa isipeletu. Kodwa umuntu ophumela obala waba ushembe kube indodana yakhe uSizwe. So ekhambeni kwababa Ilanga waba khona uLonda, waba khona uNtsingisi, waba khona uNkanyezi owabizwa abantu landeli bakuthi isipeletu. Kodwa agcinanga lapho. Engicabanga ukuthi
yaba khona nento ecishe ifane nenkawu eyaba ushembe ngoba kwaqhamuka ophakama bathi nabo bangoshembe abantu babalandela. Ngiyakhumbula ukuthi uphakama kwakumfana ngangimkhonze kakhulu, ngicabanga ukuthi ukholiwe ngoba wayenza sengathi unathi. Ngaze ngambiza ngathi ngikuzwa ke nawe usuthi ushembe. Wathi hawu ngeke ngikwenze lo. Kodwa egcineni naye waba ushembe. Uphakama ke ngazi ukuthi ngempela kuyafana nokuthi inkawu ngoba indlela oyiphathe ngayo ethi ushembe ixakile ngoba wayengakufihli ukuthi uyaphuza noma ebhala ubone nje ukuthi lo muntu uphuzile, wakuveza futhi ukuthi uyaphuza. Waba into nje eningi engachazi impela ukuthi umholi noma egqokile noma ehamba, kodwa ngokuthi njena isibongo sakhe ngesakwashembe, uyindodana kaShembe, naye waba uShembe. So ubaba wathi ekuhambeni kwethu koqhamuka oShembe abaningi, kobe kwaqhamukena lowo nje ethi mina ngoShembe, abantu bemlandela. Wathi koqhamuka ney'nkawu zithi nazo zingoShembe, abantu beyilandela. Kodwa ngiyaniyala ngithi uShembe mdleni ningamgcobi ngoba uma nimgcoba uyosuka masinyane. Ngithi funani uShembe kamoya ngoba uShembe wenyama uyaphela, uyadlula, kodwa uShembe kamoya yena akedluli. So le language yokuthi asifune uShembe womoya akusiyona into evele kithi, nokuthi njengoba silapha sithi silandela uShembe kamoya akusiyona into evele kusho, yasho baba Ilanga ukuthi asifune uShembe kamoya. Kuzokuhlwa, kuzoba mnyama, baningi abazohamba ebumnyameni njengoba amanazathi amaningi hamba emnyameni nje. uNkulunkulu uzokwenza inkokhelo lapha ekuphakameni, kuzoba khona inkokhelo yendoda. Yayingcono ekaMamthembu ngoba uNkulunkulu wenza inkokhelo yomfazi. Namhla uzokwenza inkokhelo yendoda egqoke ibhulukwe njengami, iyophuma emkhonweni wejazi lami. uMamthembu kwathi makuhamba ubaba mkhulu wazenza uShembe, wahlala eshalweni wakhipha abantu wenza yonke into. Leyo lokhu yakhe kwayibizwa kuthiwa inkokhelo. Uthi-ke ubaba Ilanga kungcono ekaMamthembu inkokhelo ngoba kwakuyinkokhelo yomuntu wesifazane. Manje kuzoba nenkokhelo yendoda efaka ibhulukwe njengami futhi iyovela emkhonweni wejazi lami. Lokho echaza ukuthi le nkokhelo yendoda iyoqhamuka enzalweni yami. Ngempela wathi mayehamba ubaba Ilanga emhlabeni, umuntu owahlakaza ibandla iyona indodana yakhe uLona. Iyona indodana. Vuka mvangeli nzimani. Iyona indodana uLona. Ngizama unichazela ukuthi ubaba Ilanga waye eprofeta into yenzeke. Kodwa emva kweminyaka engama-30 kuya kwama-40 ngiyobuya, inhlansi iyovuka emlotheni. Amen. Emva kweminyaka engama-30 kuya kwama-40 ngiyobuya, inhlansi iyovuka emlotheni. Le nkulumo kababa mkhulu kababa Ilanga yokuthi uyobuya, inhlansi iyovuka
emlotheni onke ama group noma amabandla amaNazaretha nalowo wayekhombe ulokhuza umholi wakhe ethi uyena sekubuye ubaba Ilanga kodwa wakhonjwa kakhulu ekuphakameni lo mfana lo uvukile uyena babe bethi hayi uyena impela ubaba Ilanga angazi noma ebuhleni bake bakusho ngoba ubaba Ilanga wahamba abantu basebuhleni abaningi angazi noma babe baningi noma babanye babesaba abakhulu ngoba abantu abenza izono babe benamandla besabeke abantu ngazucabanga ukuthi into bayimukela kanti bayesaba kodwa nje ngahamba ebuhleni ungasakhuluma indaba kababa Ilanga uma ukhuluma indaba kababa Ilanga nje ukhuluma ngentshumayelo kababa Ilanga impela wawuba yisitha ngakho-ke angazi noma kulaba baholi basebuhleni ukhona ke owabizwa ukuthiwa ubaba Ilanga kodwa uthi ngazange labizwa ukuthiwa ubaba Ilanga angazi kulomholi okhona ukuthi babe ngathi ubaba Ilanga babe ngathi ubaba Ilanga ngoba kuyini nje ongasuyiqhathanise nobaba Ilanga kuye angifuni ukuthi ngikhulume izinto eziningi kodwa ayikho into ongayiqhathanisa nomholi okhona nobaba Ilanga okuseqinisweni akakho umholi ongayiqhathanisa nobaba Ilanga kodwa ke bamqhathanisa naye kodwa into ebalekile kithi ngokubuya kwababa Ilanga ukuthi ubaba Ilanga iminyaka engama-30 ahamba emhlabeni yayiphela ngo-2006 kodwa ekupheleni kwa-2006 kwafika ingilosi kwasekuthi ngo-2007 isisitshela ukuthi ithunywe ubaba Ilanga nokuthi njengoba ilapha njena ihamba nobaba Ilanga amen ngaleso sikhathi lalingakabikho leli bandla lizela abakhona ngo-2010 kodwa ingilosi yafika ekupheleni kweminyaka engama-30 ngo-2006 yafika exactly ngalesi sikhathi ubaba mkhulu ubaba Ilanga owathi uyobuya ngalo yasitshela futhi ukuthi ihamba nobaba Ilanga ubaba Ilanga usebuyile amen njengoba kade ngihlabelela nje lesihlabelelo noma singabhalekile kahle manje na iyona ingilosi eyasiqaba esikhuluma ngesikhumbuzo sika baba Ilanga so lapha uma sithi ubaba Ilanga ubuyile akuyona into esisusela enkolweni noma kuyibelief kwasho ingilosi ukuthi njengoba iphakathi kwethu njena ihamba nobaba Ilanga noma ubaba Ilanga sasingamboni kodwa ingilosi sasiyibona iyona eyasitshela ukuthi ubaba Ilanga ubuyile and lokho ukuthi inhlanzi iyovuka emlotheni isaga leso lesi saga sisho ukuthi ubaba uyoqhamuka sebecabanga ukuthi uphelile niyayizwa leyo nto amanazathi ayekhumushe lokho ngendlela eziningi kodwa ukuthi inhlansi iyovuka emlotheni kuchaza ukuthi bothi becabanga ukuthi sebeqedile ngaye ebuye eqhamuke
niyazi abantu abaningi abashisa umlilo ukuthi umlilo ushise kakhulukazi entabeni ucabanga ukuthi usuphelile. Kodwa kuthi mhlambe even a day after that kutholakala umlilo usuvutha. Kuthiwa hawu ngoba sithi umlilo sewucishile nje bese kuthiwa cha, inhlansi iyona edala umlilo. Ngamanye amazwi inhlansi yomlilo bese uphela isuke yaya kwenye indawo yayisifike idala futhi umlilo. Amen. Angithi kwenzeka kanjalo. Yeah. Umlilo uthi usucishile lapha bese kufika umoya bose kusuka inhlansi yohlala lapha bese futhi lelilo kuza uqhamuke umlilo ube njengomona njalo ukuthi no, le nhlansi lena ivuke emlotheni njengoba nibona isibuye yashisa nje. So ke ubaba wakubeka kanjalo ke lokho wathi inhlansi iyovuka emlotheni esho ukuthi kodwa sekucatshanga ukuthi uqediwe ngaye eqhamuka kwenye indawo bese evutha. So lokho ku relevant kithi ngoba ushembe uvukele kithi, hayi ukuthi inkolelo leyo sikutshelwe ingilosi ukuthi njoba ilapha njena ithunywe ushembe. Manje ke ngiyafisa ukuthi ngikubeke kahle ukuthi ubaba Ilanga usifundiseni, ngoba uma ngabe sikhuluma izinto sishumayela kuyaye kube sengathi izinto nje zase-NCG, kanti izinto zonke zase-NCG izinto ezayikhulunywa ubaba Ilanga, izinto ezise-NCG izinto ezayikhulunywa ubaba mkhulu. Uma ngase ngibheke ku page 80 wencwadi kaMnyando ethi izintshumayelo zenkosi Ilanga, vuka mfundisi umsana lalela ithi ngikhuluma ukuthi uma kwakungadingeki lutho ekukholweni uNkulunkulu wayengeke athumele ushembe lapha ezweni lakithi. Kodwa uma uNkulunkulu ethuma ushembe emhlabeni wamthuma kulo leli lizwe labefundisi bezenkolo. Uma uNkulunkulu wayengakuboni ukukhonza kwethu kulezi zinkonzo ezamendulelayo ushembe, wayezomthuma kwezinye izindawo ezingazona ezamaweseli, amaRoma, amaLuthela namasheshu, izinkonzo ezihlakaniphile. Amazwi kababa omkhulu lo. Kodwa engikuqondile lapha ukuthi ubaba Ilanga uthi uma ngabe uNkulunkulu engamthumelanga ushembe, kodwa uma ngabe thina sesikhuluma ngokuthi ushembe uthunywe uNkulunkulu kuba sengathi sihlubukile. Kodwa ngisho ubaba Ilanga wayekhuluma ngokuthi ushembe uthunywe uNkulunkulu. Uthi ke ubaba Ilanga uma ngabe uNkulunkulu wayengakuboni engaboni ama mistake kulezi inkolo esisonta kuzo zamaLuthela nezamasheshu nezamaRoma, wayengeke amthumele ushembe. So we have got a very clear understanding yokuthi ushembe wathunywa, ethunywa uNkulunkulu. Ngoba kwasho ushembe lo. Uyaqhubeka ke ushembe ku page 81 uthi manje ngiyathanda ukunikhumbuza njengoba isihlabelelo senu sisho ukuthi uNkulunkulu uyayenza into enhle njengale yenu, kodwa usuke engayenzeli abantu. UbuNazaretha lobu uNkulunkulu akabenzelanga abantu, wazenzela yena. Sisho njalo isihlabelelo senu sithi idwala elihle lamaNazaretha owasikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. Into yakhe le, akusiyo into yabantu, akusiyo futhi into kaShembe,
futhi akusiyo into yamadodana ami noma abafowethu ngekaNkulunkulu. Amen. And that is the greatest confusion ephethe onke amaNazaretha akwaShembe nomndeni wakwaShembe. Ucabanga ukuthi lobu buNazaretha ngokwakwaShembe. That is the greatest mistake. Ubaba Ilanga usichazele kahle ukuthi ubuNazaretha akusiyona into kaShembe, akusiyona into yami, akusiyona into yamadodana ami, akusiyona into yabafowethu, into kaNkulunkulu. Into kaNkulunkulu. Manje na ke lezi izimfundiso esiqhuba ngazo la eNCG ukuthi ubuNazaretha kaNkulunkulu sithathele ezimfundisweni zakho ubaba Ilanga, apart from ubaba mkhulu. Uyena ubaba Ilanga owakugcizelela ukuthi ubuNazaretha akukhona kwaShembe, ubuNazaretha akukhona okwami, ubuNazaretha akukhona kwabafowethu, ubuNazaretha akukhona okwabafundisi, kodwa ubuNazaretha kaNkulunkulu. Manje ke kubalekile ukuthi sikwazi lokho, kuhlale engqondweni zethu ukuthi leli bandla ngelikaMenzi wezulu nomhlaba. And uma qhamuka umuntu noma angathiwa umholi wamaNazaretha ebese ecabanga ukuthi leli bandla elakhe, very very wrong. Ngoba leli bandla akusilona elomuntu. Njengoba ngime phambi kwenu njena leli bandla akusilona la. Asoze labangela. Angilutho. Uma ngenza into e-wrong uNkulunkulu engangijezisa ngoba ngatshelwa mhla ngithiwa ngisungule leli bandla wathi ubaba Ilanga ngakhela ibandla likaJehova. Ngamanye amazwi mayithi ngakhela usho ukuthi uthunywa yimi ukuthi wakhe ibandla likaJehova. And the mandate yaleli bandla is so clear. Uthi ubaba Ilanga kuleli bandla uyofundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani, uvuselele imithetho kaJehova. Kodwa futhi ngenkathi ufundisa abantu ngoJehova ubafundise nangobaba ukuthi uJehova ubaba wayethunywa uJehova ukuthi elethe ubuNazaretha emhlabeni. And that is exactly what we are doing. That's exactly what we are doing. Njenganamhlanje na, I can say that without any fear of contradiction. Ukuthi umhlaba wonke uyazi manje ukuthi khona umprofeti wakuthiwa baba mkhulu. Amen. And lokho ukwaze ngaleli bandla. Amen. Umhlaba wonke uyazi khona ubaba mkhulu, kwaba khona umprofeti okuthiwa baba mkhulu. And kwakumprofeti oyisimangaliso. Lokho kushunyayelwe leli bandla. Umhlaba wonke namhlanje na uyazi ukuthi kwake kwaba khona ubaba Ilanga. Ibandla elishumayele ngobaba Ilanga yithi. Amen. Okusaqinisweni ibandla nje elishumayele ngobuNazaretha iNCG. Uma ungaya ebuhleni ibandla lasebuhleni likhulu. Kodwa lifana nebandla nje elingekho. Alikho. Kodwa abantu baningi. Kodwa ibandla likaNkulunkulu alikho ngoba laba abantu abaningi bafana nje nabantu ababukela ibhola. Bafana nje nabantu abasemdansweni. Ayikho into kaNkulunkulu ekhulunywa lapha. Ngoba ayizokhulunywa kanjani ngoba umholi akakhulumi lutho ngendaba kaNkulunkulu.
njoba njena ingilosi inikeza umkhokheli incwadi ekuseni ithi khona umuntu oyisikhwaga olokhuze oyikhukhumeza ngokuceba ithi leya ncwadi yelifuni Incwadi yamahubo 52 kusukela evesini lika 7. Bheka nasi isiqhwaga esingamenzanga uNkulunkulu abe inqaba yaso, kepha sethemba ingcebo yaso enkulu, siziqinisa ebubini baso. Kepha mina nginjengomnqumo oluhlaza endlini kaNkulunkulu. yes uthi nasi isiqhwaga lesi siqhwaga asikhulumi lutho ngoNkulunkulu sethembe ingcebo yaso le ncwadi silethelwe ingilosi njoba besho nje umkhokheli wethu sekhohlwe ukuthi incwadi kabantu kodwa ilethwe ingilosi ekuseni njoba ngeke ngisho ngithi sithi siza lapha ingilosi ifike isinikeze incwadi ukuthi nansi into eniyokhuluma ngayo ngakho kufanele ngikhulume ngalento basinikeze incwadi ingilosi ukuthi nasi isiqhwaga esikhukhumeza ngengcebo yaso esingayingeni indaba kaNkulunkulu namanje nake siyabona lokho kodwa khona into eyakhulunywa ingilosi yathi onke lamabandla angamkhonza uJehova azohamba ephele uzowaqeda uNkulunkulu. Amen. Onke amabandla angamkhonza uJehova ngoba awukwazi ukuthi ungafike uthi umNazaretha ukubhale phansi ushembe ukuthi leli bandla likamenzi wezulu nomhlaba bese kuba wena ozenza umenzi wezulu nomhlaba bese uqhosha ngeimoto zakho uqhosha ngezindlu zakho uqhosha ngengcebo yakho usuthi lokho sekusho ukuthi unoNkulunkulu ngoba abantu basebuhleni okuningi kwabo is not because of the preaching or the teaching yomkhulu wabo ngabuya ebuhleni abantu babe baningi ngendlela eyisimangaliso sasingakwazi ngisho ukuphuma so ke ubuhleni akuzange kwakhuliswa umholi wabo ngisho uma uthi uyabheka namhlanje uyothola njena into oyibona zimoto eziphambili ehamba umholi ilonto advertise ngayo ebuhleni kuvezwa imoto kuvezwa amasudu aphambili kuvezwa itezi kuvezwa ubuningi kwabantu leyo nto ke isikhunjisho ukuthi into kaNkulunkulu ngoba lo muntu lona uNkulunkulu ngoba ucebe kakhulu lo muntu uNkulunkulu ngoba unezitezi lo muntu uNkulunkulu ngoba unezimoto kodwa uma usuthi uyalalela ukuthi lo nkulunkulu abamshoyo utheni noma abeke umprofeti utheni ngoNkulunkulu cha akasho lutho ngoNkulunkulu ngoba uyena uNkulunkulu uthi ke unkosazana kule ncwadi lena no kubhaliwe lokho uthi ke uShembo into yakhe le akusiyo into yabantu akusiyo futhi into kaShembe futhi akusiyo into yamadodana ami noma abafowethu ngekaNkulunkulu kodwa ukuphakama lokho akusikho kwenu akusikho futhi okaShembe lo obonwayo okaNkulunkulu okaShembe osezulwini ngokaShembe owayiqalayo lokhu kuhamba
uma ethu baba Ilanga lokhu kuphakama ngokashembe owaqalayo lokhu kuhamba usho ukuthi ubuphakama apart from the fact ukuthi kaNkulunkulu ngokababa mkhulu ngokababa mkhulu uthi ku page 82 kodwa nina eyeni inkosi ayibonwa nguNkulunkulu kuphela ayikho enye ngakho nilibambisise lelo lizwi noma nini noma singasekho thina emhlabeni nikhumbule ukuthi ubuNazaretha lobu nalomuzi wasephameni akusikho obomuntu amen niyamuzwa umuntu owayemholi eshumayela niyamuzwa umuntu owayemholi efundisa ngoba ukwazi ukuthi ube umholi nje ngokuthi wamukele umnikelo nje usuthi ke umholi ngoba wemukele umnikelo kodwa mase kuthiwa shumayela unikeza abafundisi bethukane kuphele ngalokho wena ukuthi uthini ayikho into oyishoyo into wena eyakho umnikelo kodwa alikho izwi lakho lokuthi laba abantu abamomile ubafundiseni ngoNkulunkulu akukho kuphela uqhosha nje ngemali yakho uqhoshe neimoto zakho uqhoshe ngabalandeli bakho uNkulunkulu lento abantu babecabanga ukuthi akayiboni kodwa uNkulunkulu uyinto esimangaliso ngoba uma sekushaya ukushaya kabuhlungu yathi ngilosi bohamba kuhambe ebuhleni ufane nasekuphakameni kuthiwa kwakungabantu ekuphakameni kuqhamukela umfana lona uvukile obese eqhoshe ngendlela esimangaliso noma bebengakusho bona in public ukuthi uvukile uNkulunkulu kodwa kwakushiwo ngaphakathi ukuthi uvukile uNkulunkulu wathula nje uNkulunkulu manje uthi kuyangazi lokho manje uvukile thola manje uthetho uvukile ngisho nethemba ezinhle yabankulu baqhosha basithuka basho yonke into baphi manje phelile kuhlakazekile nasebuhleni babesithuka besho yonke into ukuthi bathule manje bathethu abasithukayo ziphukuphuku kuphela kodwa abahlaniphile bayabona ukuthi hey sengathi senkingeni ikhona le ngilosi ngoba abesabi mina abesaba le ngilosi ngoba awukwazi ukuthi ungadlalela ingilosi kodwa nkathi siqala sikhuluma lento sayasithuka senziwa yonke into nengilosi ithuka kwenziwa yonke into bathule manje bathethu ngoba babona ukuthi no sesiweni phelile manje uphosi kalokhu uzakavukile wayemkhulu uNkulunkulu uphi manje lo uNkulunkulu asamuzwa manje abasashumele ngisho emsakazweni ngeke ubabone manje nabo besasho ukuthi uvukile uthe sekuyafana nasebuhleni ebuhleni into abasaqhosha ngayo njena abantu kuningi kwabantu nokuceba kwabomholi wabo what have you to do with ukuningi kwabantu ngoba nasebholeni abantu baningi noba kuseqhatha njena zigidi ngegidi lapha neqhatha uyini ebangasa kuningi kwabantu abantu lapho entertainment khona bagcwala babe baningi bebona khona lelo kuda entertainment eqaliwe okuthiwa i-comedy lapho okunabantu nje abantu abathenga amathikithi bawathengele kuzohleka uma ungake ufike ehholo
lama comedy lapha abantu abezela ukuzohleka ungabamangala ukuthi baningi kangakanani gcwala ihholo bantu bezela ukuzohleka ayikho enye into ngaphandle kuzohleka so okuningi kwabantu isikhathi esiningi uhamba nokuphukuphuku ngoba angazi ukuthi ngavele ngisuke nje ngothenga ithikithi lokohleka uzuwe serious njena uthenga ithikithi loku uye holo uye lukohleka hleka nje ayikho into ezokhulula lo muntu ukuhleka kuphela but abantu bagcwala ehholo begcwala lukohleka abantu begcwala ebholeni begcwala ukubona abantu begijimisa ibhola hayi nokuthi khona ilokhuza into ozoyithola wena ngokubona labantu begijima uchazwa nje ukuthi labantu bagijima ebholeni uzuthukuthela impela uthi uneclub yakho uneclub yabantu nje abagijimayo begijimela imizi yabo bedle ngawe becabe ngawe becabe ngawe ngoba laba bantu abagijima ebholeni egroundini basebenza kodwa imali yonke izigidi zonke zemali bayithola eziphukuphukwini lokhu ngabakhona angaze ngibe yifan ya noma yiphi ngangina abafowethu bangamafans ebhola nana andile ndimabo anginazi kasoko yoko entertain umuntu oyosebenza labantwana bakhe I've never been a fan ya noma yiphi ngayidlala ilokhuza ikarate ngangiyithanda ukuyidlala kodwa ngaze ngibe nendaba yokuyibuka ngoba ngisazi ukuyidlala manje ngabe wena ngumdlalo ikarate ngoba uzobona ukuthi nazi izitayela sezikhona at least ngokubuka ikarateka ubona istyle esizosiza yena kodwa mina iyongisiza ngani ukubuka ikarateka ngoba ngeke ngibe ngiyikarate kungisiza ngani ukuthi ngoba ngiyobuka ibhola ngize ngiphatheke kabi ukuthi abantu bajikana ebholeni ngingalali impela ngingalali ngibuka ukuthi abantu bajikana ebholeni kukhona ilokhuza lapha lento lena awuyiboni ukuthi isiphukuphuku awuyiboni ukuthi isiphukuphuku nabantu abahlakaniphile nje babona beba serious nebhola bebuka abantu begijima umuntu mayehlulile iklub yakhe ngaze ngakudli nokudla but mawuthi uyajika uyajula ukuthi what is wrong with that person ngaze ngingabaze mina ukuthi okusho ukuthi angisile ekhaya ngoba angiyitholi kahle lento ukuthi sengaze ngihluphekela abantu abagijima ebholeni lento ingisiza ngani mina abantu abathanda entertainment kukhona into wrong ekhanda labo uma ngempela uphile ekhanda lakho ngeke uhamba ufuna entertainment noma ngeyani igama ngithi entertainment akulona into yomuntu ohlakaniphe ngempela akusiyo umuntu ohlakaniphe manje nake nala emalokhuzeni emabandleni abantu bajatshulisa ukuthi baningi what is wonderful ekuthenini abantu baningi ngoba nasebholeni abantu baningi abantu abafiwa abantu abezentweni ephilayo ngoba there you have to think abantu abezentweni ephilayo ngeke nje abantu begcwale la leli bandla njengakumabandla onke ngoba ibandla leli likaNkuluNkulu ibandla elinomthetho kaNkuluNkulu abantu abayifuni into enomthetho bafuna into engenawo umthetho manje nake usho njalo baba mkhulu usho njalo babila uthi lento ngelaNkuluNkulu uma ningasenazi ukuthi leli bandla likaNkuluNkulu
ningayiphatha kahle nonke manje ningazi ukuthi leli bandla elikaNkulunkulu noma sibancane kangakanani uShembe ukubhalile wathi ukukholwa kwethu kulobu kuNazaretha kulidwale elibushelelezi eliyohanjwa ngabambalwa. Ukukholwa kuhanjwa ngabambalwa. Akwazi ukuthi uhambe akwazi ukuthi kube bonke oTom Dick and Harry bebe amakholwa. Because ukuze ube yikholwa kufanele ube umuntu ocabangayo. Not any Tom Dick and Harry uzoba yikholwa. Cha. Ama-Tom Dick and Harry kufanele uyobukela ibhola. Eyobukela ama-comedy. Hayi le ndawo esibiyona kusiyona indawo yama-comedy akusiyona indawo yebhola. Inkosi kuselokho nikuzwile. Amen. Hlabelela mshuma mfundisi lokosi. Hlabelela noma isiphi ihlabelela. Inkosi usephama kwabangcwele. Amen. Chapter 32. Anginjenga